Uthi uDavide eBhayibhelini, sengimdala lapha emhlabeni kanti namalanga ami asiyabala. Bese ethi kodwa azange ngimbone okaJehova enqotshiwe. Thina abakhe asinqotshwa, thina bakhe asilinyazwa, thina bakhe asiqedwa, thina bakhe makufika izimo zizomelana nathi azikhona ukusiqeda. The reason why bazobona bathakathi befaka imithi kuwena ifika ingasebenzi ingaphumeleli ngoba abazi ukuthi ungowakhe. Owakhe akanqotshwa, owakhe akashiywa, owakhe akumelana naye, owakhe izimo noma ifika ziyakhona ukuthi izimo zingakhona ukumwisa. The reason why ezoma engawi noma kufika ikhukhula empilweni yingoba ungowakhe. Owakhe akalwi na akekho olwa nowakhe bese yaphumelela, akekho omelana nowakhe bese impilo yakhe ihamba kahle. So ngizothi kuwena kwisimo sakho obhekane naso, kuma problems wakho obhekane nawo, akeke izize kunqobe ngoba wena ungowakhe. Uthi uDavide sengimdala kanti namalanga amasiyabalwa, akaze ngimbone okaJehova enqotshiwe. Ngizothi lesimo obhekane naso lapha ekhaya, lama problems obhekane nawo, lezinto ezikwenza ukuthi empilweni yakho kungabi khona ukuthula, angeke zikunqobe, angeke ziqede ngoba akaze ngimbone okaJehova enqotshiwe. Sibona izimo ziphakama empilweni zethu, sabona izimo ziphakama phezu kwabantu, kodwa kukhona into eyodwa esingakaze sayibona, ukuthi okaJehova akakaze anqotshwe. Isimo sakho obhekana naso angeke sikunqobe. Ama-problems wakho lawa ayenza impilo yakho ukuthi ibe nobunzima, enza ukuthi ubuthongo ebusuku bungafiki, enza ukuthi izimo zonke othi ucabanga ngazo ungafishi ubuthongo. Konke lokhu ngeke kuze kuqede ngoba akakaze abonakala owaJehova enqotshwe. Ngizokhuluma nomama obhekane nesimo nengane edla ama-drugs. Ngizokhuluma nomama onesimo sengane yakho yentombazane ehamba ngolesihlanu ibuye ngesonto ekuseni noma ebusuku. Ngizothi namhlanje kuwena leso simo leso, le inyembezo oyikhalayo ngenxa yengane yakho angeke ziqede ngoba okaJehova akakaze anqotshwa. Kunokwenzeka ukuthi ubaba umbukeleli namhlanje ne-problem yokuthi you are facing i-divorce, ulahlekelwa umfazi, ulahlekelwa abantwana, ulahlekelwa yikho okusebenzele for iminyaka. Ngizothi kuwena okaJehova akanqotshwa, okaJehova akaqedwa, okaJehova uma naye uJehova. Uthi uDavide sengimdala kodwa amalanga masiyabala, but akaze ngimbone okaJehova enqotshwe. Kunokwenzeka ukuthi iminyaka iyahamba, kuwusisi uyayibuza ukuthi nakho siyoshaya u-40 kodwa ushadile, yiba nako lokuthi okaJehova akanqotshwa, okaJehova akaqedwa. Isimo sakho obhekana naso angeke size sikuqede, isimo sakho obhekana naso angeke size sikubulale ngoba okaJehova akanqotshwa.